nenekesu Satania Eletaria Palo Unwele Thank you, Father. Asithathe nali verse bazalwane yonke into sisekela ngezwi ulo 5 minutes omncane engisele nawo. The book of Luke chapter 22 verse 31. Luke 22 verse 31. Kimi hasoni apa zonke inceke ekhona ngiyabingelela abantu basezulwini, the set man of the house, umfundisi uNhlabathi. Ngiyathoba kakhulu abantu basezulwini, umpostoli Msimango kanye nomama bingelelekani, ubishop uJela. Ngeke ngimqede abantu basezulwini, ngiyabingelela egameni likaJesu, amen. Umfowethu osostile umkhabela kanye nomama ngiyabingelela, amen. The book of Luke bese sithandazela phe kwalo. Luke chapter 22 verse 31. Ngifuna ubheke indlela okulotshwe ngayo uJesu umbiza kabili uSimon. Ekumbizeni kwakhe akambizi kukhona into ekhona emnandi. Umbiza ngoba kukhona umonakalo. Ukwabona makunesimo esiphuthumayo indlela engikubiza ngayo ayifani ngendlela engikubiza ngayo uma izinto zihamba kahle. Ngicela ungifundele mba. Incwadi kaLuka chapter 22 verse 31. Ufundeka kanje. Yes. Simoni. Yebo ke uyamemeza. Angazi ukuthi wayekuphi kwakungathi yamcinga la ekhona. Usethi Simoni, yes. Simoni. Yani kapa. Simoni. Yebebenya apa. Bheka. Usathane unifunile ukuba anihlunge. Simoni, angikufuni ngoba kukhona indaba ezimnandi. Kukhona into enziwe omubi unifunile. We are in a season la isitha sifuna kona umhlambi kaNkulunkulu. La isitha sifuna ukushwabadela the seed. La isitha sifuna ukushwabadela abantwana bakaNkulunkulu. So ngiyamcabanga uJesu mayendlulisa lo mbiko wamcinga la engakhona wangamthola wayesethi Simoni, we Simoni, bheka isitha sinifunile. Sifuna ukwenza usathane unifunile ukuba anihlunge. Unifunile ukuba anihlunge njengokholwe. Now leli gama, when you read the English version, igama elithi ukuhlunga lisho ukuthi sift. The word sift means to carefully examine. Which means there are tools, there are instruments, there are apparatus, there are machines, there are mechanisms in the realm of the spirit which were designed to ensure ukuthi uma kufika lesikhathi anihlunge aniphenye uyophenye intshumayelo esayishumelayo uyophenye imhlabelelo esayihlabelela uyophenya even our secret place. You will carefully examine, you will separate the gods from the sheep, the fake from the genuine, the gold from the uncode. He will sift the church. Ufuna ukunhlunga usethi mayiqhubeka noma ngahlala phansi usethi kukhona into engiyenzile. Simon iphipha neneke baba ilimandonde abaso besingahlabeleli ubo kodwa kunento Simon that I did
Oh Simon, I prayed for you. Imikatonya. Isikhathi esifana nalesi sidinga umthandazo. Oh Simon, I have prayed for you. Usethi umthandazo wami uwodwa akathi ngimvimbile ukuba angafiki. Okusho ukuthi useza yena. He's still coming. It's something which was predestined. You must come and carefully examine the church. He's coming. Who said, but I prayed for you that your faith may fail not. Noma sekufika isikhathi leso, noma ungathiwa Simon uzosala ungenalutho, noma ungathiwa kuyophela imoto kuphela izindlu, but Simon kunento engikhulekele ukholo lwakho lungafi. Ay kungamba konke kodwa I've prayed for you. I've prayed for your faith. Lembi esikuyo bazalwane bami impi yokukholwa le. Ungathi sengiyamuza uPaul ebhalela uTimotheo. Uthi oh Timothy my son, I have ran my race. I have fought a good fight. Usethe ekugcineni I have kept the faith. Ngigcinile ukukholwa. Kwangathi wayemlandisela. Uthi Timotheo uyazi ngike ngashaywa bayitshela ukuthi ngifile. Ngathimula ngavuka. Kunento ngithe mangithintitha ngayibheka ngayicinga ukuthi usekhona ayihambanga ukholo. Timotheo ngiyakwazi ukulala emanzini, ngiyakwazi ukwambaze, ngiyakwazi Timotheo ukuba phezulu, ngiyakwazi ukushawa. Timotheo ngeke ngashaywa abaJuda bangishaya imivumbo emihlanu. Timotheo there were perils. Ngike ngavukelwa abazalwane emhlambini bamanga. Timotheo ngeke ngama phambi komanje abasabekayo ofestu. Timotheo ngeke ngakhipha umoya obungoma esangomeni basishaya sinosila kodwa kunento engilwela ukuyigcina. I have kept the faith. Papanyasa uyagcina ukholo. Lento yokholwa le iyagcinwa. Lento yokholwa iyalwelwa. Lento yokholwa sifanayo. Hallelujah. Usethe ukubhala encwadini yamaHebheru uthi nabo bafa bekholiwe. Thi noma bengayimukeliswanga ithembiso bathi bayibheka sikude bayithakasela. Sebona lento yokholwa. Ithi lento yokholwa noma ngasangenanga kulomuzi engiulangazelela, noma ngasagibelanga le moto engiyifisayo, noma ngasagqokanga ngendlela engifisa ngayo, kodwa there is one thing that I must ensure. I must keep the faith. Ngiqinile ukukholwa. Lento yokukholwa iyagcinwa. Lento yokukholwa iyalwelwa. Lento yokukholwa sifanayo. Inimini papa ikabadenya. Une mashanta paya.